Ngiyabingelela abazalwane ngokuyithoba egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi, inkosi enhle, inkosi engcwele, inkosi ephila kuze bephakade, inkosi ethembekile, inkosi elungile. uJesu Kristu wavuka, wanqoba ukufa, wanqoba ithuna. Uyena engimvumayo ukuthi abuse ukuphila kwami, alawule ukuphila kwami. Ngizihlukanisela yena ukuthi ngikhonze yena, ngilandele yena. Ngamemezela kuwonke umhlaba, uyinkosi yamakhosi. Right. Kulezi insuku uNkulunkulu uyasixwayisa abazalwane, mhlambe nizozwa indlela okukhulumeka ngayo. Ithi ayiqine kancane ngoba isikhathi siphelile. Inkosi yamakhosi ifuna ukusiza abantu bayo njengamanje eyabafela esiphambanweni. But abantu baphize balalela amanga nenkohliso kaSathane ye-bright future. But simemezela indaba ezihle zombuso kaNkulunkulu nokuphila okuphakade, eternal life, eternal future. Asikhuluma nge-bright future thina yamadimoni yesikhashana. Ozothi usuyihubhile lezi zinto, fana nje uhubha umoya nje, ujaha umoya, you are chasing after the wind. Umoya uvunguza, umoya ushona lebe usiyojaha wena. Uzofika kuphi? Because uma ujaha izinto zalelizwe, ufuna izinto zalelizwe, ufuna impumelelo yalelizwe, it's like you are chasing after the wind. uJesu uzokunqanda njengamanje uthi stop wasting your time. Stop wasting your energy. It is now enough. Dela izinto zalokhu kuphila, ubuyele embusweni kaNkulunkulu, ubuyele ezwini likaNkulunkulu nalodwa. Ubuyele emazwini kaJesu Kristu yena yedwa. Ngizomemezela lokho bazalwane, isikhathi siphelile. Uma uzwa lo myalezo phenduka. Uma uthi wena usindisiwe, uzwa lo myalezo, phenduka egameni kaJesu. Udele konke kwalelizwe, imfundo yalelizwe kaSathane yamadimoni. Phenduka, funda izwi likaNkulunkulu nalodwa. Imfundo engcwele. Ithe inkosi uJesu Matthew 28 verse 18 and 19 and 20. Ithe inkosi uJesu masinibabhabhatiseni nibafundise ukugcina konke nginiyale ngakho. That is the education of God's kingdom. All right. Isikhathi siphelile bazalwane. Asifunde izwi likaNkulunkulu. Izenzo chapter 7 verse 51 noma siqala ukufunda verse 48. Izenzo chapter 7 soqala ukufunda kuverse 48 sigcine kuverse 51. Ngifunda nje na ke egameni likaJesu 48 to 51. Kodwa ophezulu konke akahlali ezindlini ezenziwe ngezandla, njengokusho komprofeti ukuthi izulu liyisihlalo sami sobukhosi nomhlaba uyisenabelo sezinyawo zami. Ngenjani indlu eniya kungakhela yona, isho inkosi, noma yiyiphi indawo yami yokuphumula na? Verse 50. Isandla sami asikwenzanga konke lokho na? Verse 51. Nina bantamo zilikhuni abangasokile ezinhlizweni nasezindlebeni, nimelana njalo nomoya ongcwele, njengoyihlo ninjalo nani. Verse 52. Ngumuphi kuba profeti oyihlo abangamzingelanga na? Bababulala ababememezela ngaphambili ukuza kolungileyo, eseni ngabakhapheli nababulali bakhe, nina enamukela umthetho ngokuyala kwezingilosi kepha aniwugcinanga. Asifunde ngenye version, ISV verse 48. However, the Most High does not live in buildings made by human hands, as the prophet says. Verse 49. Heaven is my throne and the earth is my footstool. What kind of house can you build for me? Declares the Lord. Or what place is there in which I can rest? Verse 50. It was my hand that made all these things. Wasn't it? Wasn't it? Verse 51. You stubborn people with circumcised
uncircumcised hearts and ears. You are always opposing the Holy Spirit, just as your ancestors used to do. Verse 52. Which of the prophets did your ancestors fail to persecute? They killed those who predicted the coming of the righteous one, and now you have become his betrayers and murderers. You received the law as ordained by angels, and yet you haven't obeyed it. I-ISV leyo bazalwane. Right? Ivesi ke kule video engigxile kulo myalezo kule video. Verse 51. You stubborn people with uncircumcised hearts and ears. You are always opposing the Holy Spirit, just as your ancestors used to do. NgesiZulu, verse 51. Nina bontamo zilikhuni abangasokile ezinhlizweni nasezindlebeni, nimelana njalo nomoya ongcwele, njengoyihlo ninjalo nani. Ngumuphi kubaprofeti oyihlo abangamzingelanga na? Bababulala ababememezela ngaphambili ukuza kolungileyo. Ubani lolungileyo? uJesu Kristu. Eseni ngabakhapheli nababulali bakhe. Nina enamukela umthetho ngokuyala kwezingelosi, kepha aniwugcinanga. Right? Kuthiwa ngifuthume bazalwane ngizomemezela ukuthi uJesu Kristu inkosi uyabuya masinyane. Sidela konke kwalelizwe, siyaphuma endleleni zalelizwe. Ziphi izona? Imfundo yalelizwe, ikole zalelizwe zamadimoni, ikole kaSathane, ikole zesihoko, efundisa ngamanyala ngokungcola. Namhlanje ekoleni kufundiswa ngesex, kufundiswa ngocansi ukuthi lwenziwa kanjani, kumuntu ozwana kanjani, iqatshulwana kanjani, ulalwana kanjani. Uma ungasidingi isisu, usupregnant, uyahamba uyohushula isisu. Kufundiswa lezo zinto namhlanje. Lo muntu ayeke lapha eklinikhi ukufundele lokho. Uthi isisu sikhishwa kanjani? Uyabulala manje. Simemezela leyo ndlela yokulunga enguJesu Kristu waseNazaretha, indodana yodwa kaNkulunkulu phezulu konke. Sizoprofeta ukuthi uJesu Kristu uyabuya. Asizihlambulule, lo mhlaba uzobhujiswa ngomlilo. Kodwa kunabantu abamelana nalomyalezo, kunabantu abamelana leqiniso. Abantwana baNkulunkulu lana encwadini yezenzo chapter 7 esifunde khona. Mabeshumayela umbuso bememezela ukuthi ke uJesu Kristu uyinkosi. Bayakhotha ukuthi kwaprofetwa. Abaprofeti ababeprofeta kuza kaJesu emhlabeni ukuthi uzozala uMesiya, uYesu uMesiya. Abaprofeti babulawa, bazingelwa, babulawa, bebulawa obani? Okhokho bakabani? Okhokho obaba abadala sebahamba emhlabeni besaphila, bazingela abaprofeti bababulala. Namhlanje incebo kaNkulunkulu ishumayela ivangeli sekuphesekuthwa zona namhlanje. Lo Jesu bekufundiswa ngaye kumasinagoge njalo ngamasabatha ukuthi uyeza. Uma sefikile bamkhaphela, bayambetreya, bayambulala. Incebo zakhe uJesu Kristu, abafundi bakhe, abalandeli bakhe bashumela uJesu Kristu ophilayo. Then laba bantu futhi abazalwa yilabo okhokha ababebulala abaprofeti nabo benza lokho namhlanje. Nathi ke namhlanje sikholwa inkosi uJesu, sidele konke, siphuma ama systems alelizwe, shumela uJesu ophilayo, ungahlanganiswa nemfundo yasesikoleni. Ayidingeki ekaSathane yamademoni, ayidingeki embusweni kaNkulunkulu, umbuso kaSathane. Sizoshumayela uJesu Kristu yena yedwa ukuthi uyinkosi. Namhlanje bayasizingela, namhlanje bayasipersecutor, namhlanje bayasibetreya, bayasikhaphela. Kunabantu abathi basindisiwe, bathi bazingcezu kaNkulunkulu. Kunabantu abathi bayakholwa basindisiwe, bangamakholwa. Kunabantu abathi bangamaKristu, kodwa bamelana neqiniso lezwi kaNkulunkulu. Basangena kuwo lo mshungu lowo. Balingisa okhokho, balingisa impilo yasemandulo. Yabantu ababengalifuni iqiniso, bemelana neqiniso. Njengamanje simemezela uJesu Kristu uyabuya uyeza. Kunabantu abamelana nalokho.
siprofetha ukuthi uJesu Kristu yeza uzolanda ibandla elingcwele kunabantu abamelana nalokho. Ususo wakhuluma nawe, ukhuluma ebandleni noma esontweni oliholayo. Uyakhuluma. Uthi ningabalaleli abantu abadukisayo, uthi ningabalaleli abantu abahlanyayo, uthi ningabalaleli abantu abangosathane. Ususho wonke amagama owashoyo. Umelana nendlela yeqiniso nendlela yokulunga kaNkulunkulu ezosiza abantu ukuthi bayihlambulule babe ngcwele, baphenduke endleleni ezimbi zalelizwe, bashiya imfundo yalelizwe yamadimoni. Wena uyamelana nalokho. Usuhlanganyela kulabo bantu okukhulunywa ngabo la encwadini yezenzo. Ngicela ukuphinda futhi uverse 51 izenzo chapter 7. Nina abantu bonke amolizilikhuni abangasokile ezinhlizweni nasezindlebeni, nimelana njalo nomoya ongcwele njengoyihlo ninjalo nani. Nimelana njalo nomoya ongcwele. Umoya ongcwele njengamanje uyasithuma, umoya ongcwele uyayikhulumela, ukhuluma ngathi, umoya ongcwele uyikhulumela yena kubantu bakhe ukuthi uyabasiza njengamanje abayihlambulule babe ngcwele. Wena uyamelana njalo nomoya ongcwele. Egameni lomoya ongcolile owuprotectayo, umoya wesikole, umoya wemfundo yalelizwe, imfundo yamadimoni. Yilokho kuprotectayo nje, yilokho olwa nakho nje. Umelana nomoya onjani? Umelana nomoya ongcwele. Ngoba wena upromota umoya ongcolile, imfundo yalelizwe. Umelana nezwi likaNkulunkulu elingcwele ngoba wena upromota imfundo yamadimoni yasesihogweni. Ngoba izokunikeza izitifiketi ithixo, iidol, isithombe, yona into oyikhonzayo leyo. Uprotecta yona. USathane uphefumulela umoya wakho ongcolile kulezi zinto. Ngoba uthanda lamajazi, uthanda lama prophet le profession, uthanda lama titles obizwa ngawo kule profession osunayo. Uthanda lama subject, uthanda ukubizwa ngesifundiswa. Kunomoya kaSathane ophefumulelwe lapho. So manje umelana nomoya ongcwele. Usuze waphahluluka nakubantu abathile wathi labantu badinga ukushawa, labantu bafanele ukushawa, labantu bafanele ukubulawa, abafanele baphile laba bantu. Usho wena utshela amakholwa abantu abathi bayakholwa, utshela abantu abathi basindisiwe, nawe uthi usindisiwe. Ngicela ukutshela wena ongakasindiswa, umuza umuntu ekhuluma kanjalo obaleka ngenyawo zombili. Ubalekele kuJesu Kristu waseNazaretha ophilayo. Kuthiwa ngiphuthumise lo myalezo. Verse 51, nina bantamo zilukhuni abangasokile ezinhlizweni nasezindlebeni, nimelana njalo nomoya ongcwele njengoyihlo ninjalo nani. Nimelana njalo nomoya ongcwele. Umoya ongcwele nje manje ubhizi uconvict impilo zabantu, ubhizi uconvince abantu bathatha inqumo bayihlukanisela uJesu Kristu ophilayo, bayihlukanisela umbuso kaNkulunkulu ophilayo. Kodwa nina nibhizini yalo, niyamelana nokusebenza kamoya ongcwele empilweni zabantu. Nikhaphela uJesu Kristu, niyambetreya. Nilingisa abantu abakwenzile lokho ngaphambilini. Bethi bayakholwa, bethi basindisiwe. Uthini lana uverse lokhuzana uverse 53. Nina enamukela umthetho ngokuyala kwezingelosi, kepha aniwugcinanga. Nina nithi niyashumayela, nina nithi nisindisiwe, nithi ngabantwana bakaNkulunkulu. Uma abantu bezwe iqiniso niyabavimba ukuthi bangalimukela iqiniso, kodwa nithi nisindisiwe. Nithi nomthetho kaNkulunkulu, nithi nemiyalo kaNkulunkulu, nithi nevangeli kaJesu Kristu, nithi ngabombuso kaNkulunkulu, kodwa aniwugcini umyalo wenkosi yethu uJesu Kristu. Umyalo othi ofuna ukuze emva kwami makathabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla ngilandele. Aniwugcina umyalo wenkosi. uJohn chapter 14 verse 15, ongithandayo ugcina imiyalo yami. Uthi uyamthanda uJesu kodwa uyigcina imiyalo kaJesu. Awumlandela uJesu imihla ngemihla. Ithi inkosi uJesu akekho obeka isandla sakhe egejeni. Ngithi uLuka chapter 12 abese ebheka emuva. Then abantu yabashumayeza ukuthi uJesu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, abashiya amadlozi, abashiya umkipiti, abashiya umjolo, abashiya ukuhlobonga, fornication, abashiya ukuphinga, yonke sexual immorality, abashiya amanga, bayikuqamba amanga. Kodwa yabakhuthaza ukuthi abayofunda imfundo kaSathane yamadimoni. Uyabakhuthaza abathola imisebenzi kaSathane yamadimoni yasesihogweni. Uyabakhuthaza kuloko. Ngame amazwi ubatshela ngoJesu, uthi abalandela uJesu, at the same time futhi uthi wena babheke emuva futhi. Bayofuna izithixo
bayofuna izithombe, izitifikethi zalelizwe, bayofuna imali, basebenzele imali yalelizwe. Isho kahle inkosi uJesu uMatthew chapter 6 verse 24, you cannot serve two masters. When abantu abayokhonza uJesu kanye nemali, uMammon. uLuka chapter 16 verse 13 to 15. Luke 16 verse 13 to 15. All right. Nimelana njalo nomoya ongcwele, njengoyihlo ninjalo nani. Umelana nomoya ongcwele, njengoyihlo ninjalo nani. Nanku umyalezo kuthiwa ngisho. Nimelana nomoya ongcwele. Phenduka mzalwane. Wena ungakamukeli uJesu, ungakamvumi uJesu Kristu abe inkosi. Phenduka udele konke kwalelizwe. Yamukela uJesu abe inkosi. Vuma uJesu Kristu abe inkosi yakho. Udele konke kwalelizwe. Phuma enkoleni zalelizwe, phuma emfundweni yalelizwe, phuma empumelelweni yalelizwe, phuma kuma celebration yalelizwe, phuma kuma sports yalelizwe, phuma kuyo yonke inkanuko yalelizwe nobuhle nobukhazikhazi balelizwe. Landela uJesu Kristu yena yedwa. Uthabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla, ulandela uJesu. Wena ongakasindiswa noba ongafuni ukusindiswa, othi ngeke uzusindiswa, usuyizwile le message, ngicela uyidlulisele kubantu baziwe ukuthi basindisiwe. Ubatshela ukuthi nanku umyalezo oqondene nabo, ukuthi abayihlambulule badele konke kwalelizwe, imfundo yasesikoleni kaSathane yamademoni, ababuyele kuJesu Kristu ophilayo. Baphile ngeqiniso lezwi kaNkulunkulu nalodwa, baphile ngokukholwa. Ilokho kuthiwa ngizokumemezela, kuyaphuthuma egameni likaJesu. Abayeke ukumelana nomoya ongcwele. Bonke abathi basindisiwe abayeke ukumelana nomoya ongcwele. Ithi inkosi uJesu ohlambalaza umoya ongcwele akanakuthethelana naphakade. Isikhathi sikamoya ongcwele lesimanje, ukusebenza kamoya ongcwele njengamanje. Udalula amaqiniso, wambula izinto ade efihlakele. Wambula izwi likaJesu, uyasikhumbuza amazwi kaJesu, uyasifundisa amazwi kaJesu, uyasitshela ngefuture, uyaprofetha umoya ongcwele. Kunabantu abamelana naye egameni le bright future, egameni le prosperity yalelizwe yamademoni. Asiphendukeni bazalwane, phendukani lapha emakhaya. Ngiyabonga kakhulu ke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu seNazaretha. Sengidlulisileke kube enhlizweni yami ngendlela engidlulise ngayo. Sengidlulisile ngendlela obekubekeke ngayo, ngendlela umoya ongcwele ade kubeke ngayo, sengidlulisile. Nami ngigeze izandla zami, igazi labantu lingabuzwa kimi. Inkosi yomusa isibusise egameni likaJesu. Amen.